Mfethu sekuseyazi ngidinga usizo lakho la. Awungifonisi. Hayi bafo ngeke ngikwazi ukukunikeza ifoni yami ngoba uqhamuke nje empintshini nje waqhamuka khona la isithubeni senganikeza umuntu engamazi. Na relax ayikho into ezokwenzeka. Le. Hayi fona ke ndoda kodwa phela ungafoni kakhulu. Konje uthe uba igama? Mdebe. Oh, hayi Sure, but relax. Yebo. Sure. Usuku kuyasondeleka kodwa. Akuyezeka mfethu. Ukuphi umuntu wakho njengamanje? Hayi khulileka relax uzombona nje ugqoka iskipa esibomvu. Nani ngizathu? Nebhluku elimnyama ya namateki nje. Ya amnyama. Okay. Ya umthithi okay yazi ngiphelelwe ibhetri kodwa sizoxhumana mase ngichargeile ngithola. Manake mfethu ayikho busy leyo ndawo leyo nje ke yabo. Hayi relax ayikho busy kangaka awudibani nabantu abaningi khona. Okay mfethu no yazi uzothumela SMS kuma ukuthi sengibonile lo muntu yabo. Alright ungithinta ungesaka. Okay sure. Sharp. Sure. Manake mfethu. Alright sure. Malini? Hayi khulileka sokuxhumana emva komsebenzi. Mfethu uyazi ke nawe thina sisebenza ngemali engaphansi ka8 yabo. Hayi ubalo. Showcase. Alright sharp. Danke. hayi danke. Alright. Yini manje futhi le? Ha. Hayibo. Mangihloliyela. Waphi umuntu? Engathi azofela lapho. Hayi man, hayi ngeke. Hayi ngeke. Lo mjikelo ofaka iskipa esibomvu nebhluku elimnyama namateki amnyama. Hayi ngeke. Bazojwayela lamajita lokusuka le ngakuba bezobulalela abantu la ngakithi. Ake ngizofonela amaphoyisa ongcono ukuze kwazi nje udaba lakhe ukuthi ithatheleke phezulu futhi nje ngimbonile. Ngiyamazi nanokuthi unjani ngafike ngimkhombe. Webefuna ngefoni yami, njengofuna ukuleyo. Ebefuna ngefoni yami into engizoyithini lena? Uyafuna ngefoni yami kuya mama. Senzobafakazi. Awuzovele kuthiwe yimabulalela umuntu ngeke. Hayi. Ngeke ngishiya ngalo muntu la. Hayi. Siyaphe. Phela sengisekhingeni lapha yazi sengivele ngadibana nomuntu efile. Manje inkinga lapha ngidibane nomuntu lapha befake nje iskipa esimnyama. Wacela ukuthi ngimfonise ngamfonisa lapha. Wakhuluma ngalo muntu lo engimfice sefile phela mina manje angisazi ukuthi ngenze njani. Ufone ngenamba yami mina vele sengisekhingeni. Umfunelani uphila kwabafileyo? Buke emva kwakho. Qaphelani bafowethu, qaphelani. Niqaphelisise futhi yabona into ukuthi nihambe nifonisa nombani la. Sokuqaxela uhamba ufonisa umuntu uthi nawamithi amaningi mina fona. Ufonisa umuntu kabi yoganga bese uyithola usogibeni ongakazi uzulicabanga uyangithola. Ngithi yeke number 40 leyo nto leyo ngoba ngempela lokhu uhamba ufonisa abantu ufaka umfonisa umuntu special ongamazi. Uzothuthu ngelinye ilanga uyithole sekufa wena noma uyithole sokuqaxela under arrested. Yacabanga ukuthi ngizothola. Yadlala. Hayi bese kushilo.